Sibingelela isihlaba sobukhosi sasebuhleni bamaNazaretha konyazi lwezulu. Amen. Sibingelele abasemoyeni abagcotshwa. Sibingelele umshumayeli ophambi kwethu egameni lonyazi lwezulu. Sibingelele ihamente yonke kaNkulunkulu egameni lenkosi yasebuhleni bamaNazaretha. Amen. Siyabonga abangcwele abahle enkosini ukuthola ithuba ukuba sibe kanye kule nkonzo yanamhlanje ukuvuma kwenkosi, ngoba njengoba silapha nje kulomthandazo ekufanele sibe nawo sonke ukuthi ngesabatha elizayo kusifice lelisuku ngokuthanda kwenkosi siphephile, isifice lelisuku siphilile thina kanye nemindeni yethu. Mayibonge inkosi. Ngoba njengoba silapha nje bangcwele basebuhleni, akhona amanye amaNazaretha besiguqena ngesonto eliphelile, awekho amanye emathempelini ezimo ezithize ezahlukahlukene eziningi, ezinye ezinobuhlungu ebekade bengazi ukuthi zihlelekile empilweni nasemndenini yabo. Ingakho kubalekile ukuthi njalo masila simbonge uNkulunkulu, siphinde simcele ukuthi inkosi nakwelizayo isabatha isifice siphephile, ngoba akona ukuhlakanipha kwethu kodwa ukuthandwa inkosi. Amen. Ngoba maziboke isibongo ekhaya kusehadini, ngihlala la eChannel Imnyama, ngiguqa ethempelini kaBaba umshumayeli uBaba Umuthwa ekuseNazaretha khona. Mayibonge inkosi. Ngenzela amakhono konakalayo nibe nawo umlando, ngoba ubalekile umuntu kuleli bandla onomlando nohlelekile ekuhambeni kwakhe, ngoba unyazi lwezulu ufuna abantu abahlelekile. Mayibonge inkosi yamaNazaretha. Uma njengoba ngila eChannel Imnyama, umshumayeli wakithi uyazi ukuthi la eChannel Imnyama ngiphethe umshumayeli Umuthwa. Umthetho lo njengoba ngila nje angibanga naye eThai, kodwa bangiphuma la kuzofanele ngiyithole eThai ngimfonela umshumayeli Umuthwa ukuthi kade ngikuphi enkonzweni yasemini. Mayibonge inkosi. Umthetho lo wamaNazaretha wakuleli bandla ukuthi mawufikile la ufika khona usuke uqalaza ukuthi ithempeli ngakuphi, ubese uzixhumanisa nomshumayeli noma nomkhokheli ekuyibona abaphathi bamathempeli, umshumayeli nomkhokheli abaphathi bamathempeli. Mayibonge inkosi. Uzethule kubo mosohlangothini likamkhokheli, uzethule umkhokheli ingane yasekutheni sengicela ukuba phansi kwakho njengoba ngila kule ndawo yakho. Shumayeli isikwezweni elithize ngiphethe sibanibani, kodwa njengoba ngila ngiphethe uwe mshumayeli. Lokho ke ikona ukuhleleka unyanzelo ekufunayo, ngoba uthi umthetho uma kwenza ngoba ingilosi kuholela ukuthi mhlamba kuhambe uyozwa indaba zikaShembe kwelinye ithempeli, kodwa kufanele azi umshumayeli. Futhi umthetho awuvumi ukuthi njengoba ngila nangesonto elizayo umuntu akazi ukungibona futhi ethempelini, ngoba ethempelini kunemisebenzi yakhona, ithempeli nethempeli. Ngoba umthetho ufanele ma uphumile ozwa amazwi kwelinye ithempeli ubuye nawe emini uzoza ukuthi umshumayeli ngabe mhlawumbe ulala nathi ukhombe kuphi, ngabe mhlawumbe ethempelini awukho yini umnikelo odinga amakholwa nezimemba zaleli thempeli. Uma singase sonke sivakashe mhlawumbe sibe u10 izingilozi ziholele ekutheni sivakashe, kusho ukuthi kuzothi bathe kukhona umnikelo ugcina ungenziwanga, noma bekukhona uhamba bekufanele umshumayeli alithathe mhlawumbe nenhlalisuthi ekuyibona abantu abavamise ukuthunya, utholakala ukuthi inhlalisuthi kuyivakashile nomshumayeli ubengazi futhi ukuthi kukhona la ingilosi isiholele khona. Kodwa umthetho uthi ke
asibike ngoba njengoba bekhona bangabazali bethu balapha ethempelini mayibonga inkosi. Umuntu ohlelekile eNazaretha nekhaya lakhe liyahleleka. Uma wenza kahle kulabazali abala ethempelini, nawe ingane zakhe ekhaya zizokwenza kahle. Uma kodwa bekhala labazali abakhona umkhokhele ekhaya ukuthi ayi labantu engihamba nabo banamandla ngaphezulu kwami. Nezingane zakho zizoba njalo ekhaya, uzothi ushaya umthetho uzokuphikisa. Lo mshumayeli mayekhala ukuthi hayi inhlanhluthi igama ukuthi ngiyiphethe ngoba iyazenzela. Nawe ekhaya kuzoba njalo. Wayisho njalo omnye uthisha wasifundisa ethi njengoba ningalaleli namhlanje, nani siyeza isikhathi la nizophatha khona emsebenzini eyahlukahlukene, nani ngeke nize nilalele. Kusho ukuthi kuhle ukulalela, kuhle futhi ukuzithoba. uNkulunkulu wandisa umusa mayibonga inkosi. Ihlabelelo seshumi. Cela uNkulunkulu angipha amazwi amahle eNazaretha afanele nina kuleli thempeli lakhe. Ngiqolise kakhulu Shumayela ngafundeka kahle khona. Inkonyana ithuka isinga. Eqinisweni angaze ngiguqe la kuzoshawa khona uPiano. Manje bengizwe ngathi nje ngiphambi ngomnikazi. Ngithi ngihlabela ngibengazi noma ngikuhamba ngako. Kanti ngezwe anazetha amahle enkosini. Bethu abashumayeli lomthandazo uma uhlatshelelo. Ivesi lokuqala uyanyuka makuhlatshelelo. Kwelesibili uhlabele kungathi uyehla. Lokho kukusiza ukuthi noma sufike evesini lokugcina sekufanele abuyavala ungaqinyeki. Kodwa uthi omnye umvangeli sile kwamhlaba yalingana. Inkosi yasebuhleni bamaNazaretha inyanga ezulu yabatshela bukhoma ukuthi lo mthandazo uma nufunda amaNazaretha ube ufunda sengathi uphambi kwejaji noma ufunde kube sengathi abanye abantu awubabona uphambi kwaNkulunkulu kuphela. Uthi ngoba umnikazi wawo lo mthandazo nezingilosi zakhe ziyahlala zilalela. Size ithikele incwadi ukubhalwa kwayo uyahlala alalela ukuhlabelela okuhle kwethu thina amaNazaretha mayibonga inkosi. Manje ngiyacela la ngingahlabelenga kahle khona uNkulunkulu angiqolele nezingilosi zesabatha zingiqolele mayibonga inkosi. Umuzi wamaNazaretha lapha siyakuna awumuzi wamaNazaretha lapha siyakuna Kazimola ngaphezulu nawelanga ngenyanga Kazimola
Nazaretha ukuhlabelela wethu uNkulunkulu abe nomthasikhumbule. Amen. Ilovalo kakhulu ikose ngiphula nesihlabelelo nje somnikazi kodwa ke ngicela uNkulunkulu angiqinise. Ngisho ukuthi akaliqede ngoba mina ngesinye isikhathi liyafika kodwa ngicela uNkulunkulu abe nami lo mzuzu kule hamende engaka kuleli thempeli ngicela ngizwana nokuthi kunjani leli khaya iliphi thempeli okusemlando. Siyabonga sihlobo zami ezinhle enkosini sihlangene lapha ke Nazaretha ingcikithe enkulu esihlanganisile umkhosi omkhulu weSabatha. Mayibonge inkosi. Iyona into enkulu yokuqala uNkulunkulu awushembe ayehlele emazulwini ukuthi azoyilungisa nazo zonke ezinye nokusibuyisela endleleni zokhokho, kodwa ingcikithe enkulu uNkulunkulu ayehlele ezulwini ukuthi azolungisa indlela zeSabatha. Manje njengoba silapha ke Nazaretha liqalile iSabatha izolo ngolesihlanu ekushoneni kwelanga bahlambuluka abantu njengomthetho. Zonke izigaba ziyazi ukuthi kufanele sihlambuluke silungele lolu suku, sihlambuluke enhliziyweni qala ngaphambi ukuthi sihlambuluke nasemzimbeni. Kodwa kubalekile ukuthi sizihlambulule thina uqobo enhliziyweni zethu silungele lenkonzo yanamhlanje ngoba inkonzo enkulu yomnikazi. Mayibonge inkosi. Bathi ke obaba abashumayeli uma kushona ilanga ngolesihlanu liyangena iSabatha. Uma futhi ngeSabatha kushona ilanga liyaphuma iSabatha, hayi usikisi. Ngoba njengoba kuyisehlobo kuyenzeka shaya usikisi ilanga lisephezulu abesethi umuntu hayi ngoba sikakashayi enze okunye ekungafanele ngabuyenza samthola ukuthi usabasile ngokusikakashayi. Kanti akuhambi kanjalo, kuzokwenzeka usisangashayi ilanga nali phezulu ulesihlanu kufanele ingene phela inkonzo. Izongena kanjani kusaphekiwe ngoba inkonzo yeSabatha ukulungisela iSabatha. Mhlawumbe umnyangazi athi hayi kusho ukuthi noma isidlulile inkonzo khona ngaphinda kwenze cha. Uma sekuthiwa phela umthandazo weSabatha kusho ukuthi singenile inkonzo noma ngabe ilanga lisekhona, kodwa uma kuyinamhlanje lizoshona ilanga awuzolinda usikisi ngoba uzongashaya usikisi ilanga lisekhona. Kufanele wena ubheke inhlamvu yelanga ukuthi ishona ngasikhathi sini, kube yilapho ke iSabatha liphuma khona. Mayibonge sekula sekuphakamela. Hayi usisi wabantu abangawona Nazaretha. Thina Nazaretha yonke into yethu lingena ukushona kwelanga liphume ukushona kwelanga, ngoba sike sihambe kwezinye izindawo mhlawumbe uthola ukuthi uzothi uyafika emzini womuntu ntambama emzini ngoba singamaNazaretha sinemindeni engawona Nazaretha nezihlobo. Mhlawumbe uphume enkonzweni uthi hayi hamba ke uyoveza amehlo laphaya ngabe kukhona into eyehlile enhle noma impi ngoba seliphumile iSabatha ukuyovela khona, bese bethi hayi ayinako esinilungisele yona phela siyazi ukuthi sinani la ekhaya ukhona nokwenu ukudla nina Nazaretha. Lokho kudla kufuna ukugade kunobungozi ngoba laba abantu abayazi lento yaziwa uwe. Bona bazi ukuthi nje iSabatha lengena ngo6 liphuma ngo6, kanti cha thina Nazaretha siyalela ukuthi cha iSabatha lingena ukushona kwelanga liphuma ukushona kwelanga. Mayibonge sekula sekuphamela. Ilapho fanele siqale khona Nazaretha oba iyona ngcikithi yokuhlangana kwethu, futhi lapho selapheka khona eSabatheni. Njengoba silapha nje iningi lethu mangena ihlobo bekubizwa indoda izoqinisa umusi phakathi kwekhaya. Maphuma ihlobo ngena ubusika kuthiwa hayi izikhonkwana sezithanda ukuphupha kuphinde kubizwe indoda ihambe nenkomo.
Kodwa njengoba saphaphathiswa saba ngamaNazaretha ngikuthandaza nje ngumenyeza usontweni ngishona ilanga benyeza usontweni enkonzweni yasekuseni mayibe khona inhlanhla abese uNkulunkulu ethumela izinlosi zakhe esigadi imizi yamaNazaretha siphile iphele iminyaka eminingi ungekho umuntu obethelile kodwa isibethelo esikhulu yini isabatha. Siyabonga ke amaNazaretha amahle enkosini kakhulu ukuba uNkulunkulu asivumele emva kwesikhathi ngicabanga mhlawumbe isonto lesithathu lelimangaba ngiphazana uNkulunkulu evuma ithi akuyiwe emathempelini noma lesine kodwa ungathi lesithathu angazi kahle. Siyambonga uNkulunkulu ngaloko ngoba sike sahlukana isikhathi eside ethe umnikazi akuthandazwe emakhaya akashonga ukuthi inkonzo isivalekile ngoba kwezinye inhlelo kwamanye amahlelo abanye abantu basonta uma beyela endlini zamasonto la kusontwa khona bagcine kanjalo. Thina amaNazaretha sinemikhosi eminingi yokusonta nasemakhaya khona umthandazo wokuvuka khona umthandazo wokulala khona waphakathi namabili khona wasekuseni entathakusa imthandazo yokubonga uNkulunkulu. Ngigcinile Nkosi imini yonke senzela shona ilanga ungigcinile Nkosi phakathi kwalobusuku naku sekuqala nokusa phakathi namabili inkonzo leyo yokubonga uNkulunkulu. Ungigcinile Nkosi naku sekusa ungigcinile Nkosi naku ngivuka ngiphila inkonzo lezo ezenza ukuthi imizi yamaNazaretha iqine mayibonga uNkulunkulu yasekuphakameni. Manje ke besinikiwe lo mkhosi ukuthi besihlolwa ukuthi njengoba singamaNazaretha uma singayile ethempelini ngabe lo msebenzi siyawenza na ngoba uthi umnikazi biza abagcotshwa lo kufa akakwesaki basho njalo bashumaye nabakhokheli abavangeli nabefundisi kodwa uhlonipha uhulumeni ngakho hambani amaNazaretha niyothandaza emakhaya uthi kuba bunene eye kuye Nkosi sicela usichithele ukufa uthi umnikazi baba laba bantu abaphethe uhulumeni mabefuna izihlalo benze njani abezi la unyazini uthi omnye Nkosi beza khona makukhona into ebaqakile abezini kushembe uthi omnye baba beza khona uthi ke musa ukukhulumela izwi khulumela wena ikhaya lakho namaNazaretha nina hambani nenze imthandazo kaBhombela alikho iNazaretha elizohamba emhlabeni uma niyenza yonke imithandazo kaBhombela nizophila mayibonga Nkosi. Besithunywa lo msebenzi ukuthi sikhuthazeke ukuthi kukhona abaye bathi yathi Nkosi asithathe ushembe kamoya simfake ngaphakathi ngoba khona isikhathi la ushembe wenyama esingezukwazi ukumthola ngayo. Cela nivulele incwadi yabaseFesu lesine ngicabanga ngiqalela ku-24 uthi khona isikhathi la ushembe kamoya ngonyama engazutholakala khona uma ugwinya ushembe kamoya ilapho kuzokwazi ukuthi mawunenkinga ubike kushembe la ukhona ushembe bese yakuphendula mayibonga Nkosi. Ushembe uyaphendula amaNazaretha ma ukwenza noma ukuzama ngoba ngeke sisho ukuthi siyakwenza kodwa ukuzama njengoba kade lockdown sisemakhaya sathandaza endlini ekhaya kwase kuvela umbono ukuthi hayi ake sihambe lenkonzo yasemini ke siye lapha enqibeni lasuka khona ekhona amathuno baba ke siyoyenza ngakhona lenkonzo ayisahamba ke sayenza khona sibaningi ke ekhaya amaNazaretha wamaningi ithina labafana ababili nomakoti bethu kuphela. Sase sifika ke samemeza inkonzo sathandaza babukile omakhelwane ngoba kutheqekelele usobala ayasanganaka sabile ekhaya sawuzilalela sekuyahamba insuku sibona kungena ingane ezimbili zakamakhelwane zingena lezi ngane zisosizini uyabona ukuthi lena enye ifuna ukukhala bese ithi cela umakoti ukuthi ikhulume naye ngoba izizinovala yazi lento noma izokhulumeka kahle bese ke hayi ngiphume basale bakhulumeke. Uthi ke lo mntwana uthe ebusukelele wayesemenyezwa izwi uthi lithe malimemeza lezi kwase kuvuleka uphahla endlini kubo kwavuleka umkhathi phezulu uthi uthebona kwehla indoda enhle emkhathini yaseyima futhi ingakafiki
uboya manje phezulu komuzi yase imbiza ngegama lakhe uthi wasesabela wathi baba ikhuluma njalo indaba kaShembe mayibonga Nkosi uthi mntanami ukuqala kwakho nokukhala kwakho kuzwakele emazulwini uShembe ukuzwile abawonake amaNazaretha labantu engikhuluma ngabo kodwa uShembe usithanda sonke amaNazaretha mayibonga Nkosi abakholwayo nabangakholwa bonke abantu abakhona abenkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha mayibonga Nkosi ingakho noma umuntu ongazi ngoShembe ekhuluma kabi wena ungaphindiseli lawo mazwi wena futhi ungamlweli uShembe ngoba uShembe uyazilwela akalwelwa ngoba lo muntu ukhuluma kabi nje ngelinye ilanga uzombona eseyiNazaretha bese kanti mhlambi wakwamgenqa ngenkomazi ngoba ekhulume kabi ngoShembe bese ubeke manje ube namahloni usimbone eseyiNazaretha bonke abantu abangawona amaNazaretha ngelinye ilanga mabene enhlanhla bazoba ngamaNazaretha mayibonga Nkosi enkulu yaseKuphameni abanye bazothi sebehambile emhlabeni afike uShembe bathande khona bebengewona amaNazaretha babonakala sebengamaNazaretha sebevusa ubuNazaretha phambi phakathi kwemizi yabo ithi ke le ntombazana usethi mina mntanami mina nguShembe mina nginyazi lwezulu isiyoni lesi asazi lutho asikazi siye ebuhleni baba ngakho usizi lwakho mntanami luzophela hamba uye kulomuzi omakhelwane ufike ubacele beze la ekhaya bazothandaza uShembe uzobe sengena la ekhaya ashanele zonke izibi lezi ezenza kungcole ezenza ningakali ezenza ningawuthola umsebenzi ezenza nabafana bala ekhaya bangawuthola umsebenzi noyedwa osebenza asiwalishiya ekhaya la ekhaya nje kuhlupheka kunempethe kodwa uShembe sekuzula ukukhala kwenu uShembe uzawuphendula yonke imkhuleko yenu hambani ke nilande laba beze laba bazothandaza bazofikela abathandaze bazomemeza kathathu uthi ke lo mntwana wabantu nomtshela kuShembe uthi ma kumenyeza ukuthi indaba yakhe iningi nami ngase ngixoxelwa ngizwanga ngaye ixoxwa umakoti wamtshela uShembe ukuthi njengoba kusokumemeza okokuqala kusuke kwenzelwana okwesibili sokwenzelwana okwesithathu kusuke kwenzelwana uthi ke lo ntombazane wayesebonga ethi baba ngiyabonga kodwa uthi ngendlela ayisaba ngayo ngendlela ayisabeka ngayo lo muntu ambona wasezulwini unyazi lwezulu ingaka amaNazaretha ebaqaka abantu mabethi uShembe uNkulunkulu ngoba uShembe wayesebuhleni kodwa kule ngane waqhamuka phezulu emkhathini ithe ilindele ukuthi lo muntu uzokwehla azothi iqikishe phansi wayesema futhi emkhathini wamvumela umoya ukuthi akame phezulu kwawo ubani ongama phezulu kwawo umoya kuba prophet abakhona kulelizwe sikulo kubahola abakhona ngezigaba zabo ubani ongakwazi kuma emoyeni akekho uShembe kuphela mayibonga Nkosi enkulu yaseKuphameni ingakho thina amaNazaretha singafanele ukuthi sifane nezingane ezithi mazixabana zigwebhane ngobala uma umuntu ekhuluma kabi ngoShembe ngoba akazi lutho myeke ngoba wena wazokukhulu ngoShembe mayibonga Nkosi enkulu yaseKuphameni uthi ke lo ntombazane wayesethi uShembe ngisho noma sebethandaza bazothandaza umthandazo omncane angithi laba ke abafowethu bakwezinye izinkolo nodadewethu mhlambe njengoba nje umshumayelelo ekade memeza la kuze kube kufunda umthandazo kaShembe nami sengihlabelelile uloku umuntu ethandazile mhlambe noze nibheke futhi ethandaza njengayeki bayathandaza kulezi ezinye inkonzo ukuze kuze kunconywe futhi kuthiwa ave thandaza umama usibani bani akave thandaza ubaba usibani bani la ePhakameni usho njalo uShembe uthi ngenye ilanga kade kufika uZuma ezocela isikhundla uthi hayi amaNazaretha lento yenu hayi uShembe uNkulunkulu ngempela anginizwa nganizwa nithi uma ngizwa noma nanithini kodwa uShembe uZuma kade sibuyile ezobonga ukuthi namthandazisa wayesesithola isikhundla abe kade esifuna mayibongo senkulu yaseKuphameni uthi ke usho njalo inkosi ithi ningakunaki ukuthandaza kwabokuncane kodwa ukungena kwabo bazobe fana lo sikaShembe la ekhaya nizobe seniphila ngifuna ukuthi ke njengoba sisemakhaya uShembe besibona amaNazaretha mayibongo senkulu yaseKuphameni namanje usazosibona asithandaze emakhaya ngoba